Ngiyabingelela abazalwane ekuseni egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Ngiyaphinda futhi ngithi uJesu Kristu inkosi. Amen. Bazalwane, sizobheka-ke izwi lethu lanamhlanje yena sizolithola lapha yakwabaseKorinte besibili chapter 13 verse 8. Chapter 13 verse 8. Great Jehovah, there is power in the name of great Jehovah. There is victory in the blood of the Lamb. Great Jehovah, there is power in the name of great Jehovah. There is victory in the blood of the Lamb. Great Jehovah, there is power in the name of great Jehovah. There is victory in the blood of the Lamb. Great Jehovah, there is power in the name of great Jehovah. There is victory in the blood of the Lamb. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Siyabonga-ke bazalwane, ngiyethemba sesitholile izwi sizolifunda namhlanje na. Ngithathele ithuba-ke bazalwane, ngibingelele bonke abafundisi abaphakathi kwethu, ngibingelele omama, ngibingelele uSunday School nabantu abasha nomshayo wensimbi. Nonke bazalwane ngiyabingelela egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane, ngicela ukufunda-ke lapha ya kwabaseKorinte besibili chapter 13 verse 8. Theme yethu yanamhlanje ithi sizokhuluma ngobudlelwane bethu neqiniso, our relationship to truth. Sinobudlelwane buni neqiniso ngoba siyazi ukuthi uNkulunkulu uyiqiniso. So sizokhuluma nge-relationship to truth, ubudlelwane bethu neqiniso. So abaseKorinte besibili chapter 13 verse 8 uthi ngokuba asinamandla okwenza utho uma simelana neqiniso kuphela uma simela iqiniso. uJesu Kristu inkosi. Amen. Uthi ngokuba asinamandla okwenza utho, ayikho into esingayenza, noma ngabe yini esingayenza, ayikho utho nje sinamandla okwenza uma simelana neqiniso kuphela uma sizomela iqiniso. Lelo khuzana-ke bazalwane ikhuluma ukuthi nje uma umzalwane vele kuningi izinto ngaphandle bazalwane ezenzakalayo, ezenziwayo, ezishiwoyo, kodwa ezingalona iqiniso. Thina uma sesikholwa uNkulunkulu uyasenzela umusa silazi iqiniso. Uma uhlangana nento usuyakwazi ukubona ukuthi lokhu yiqiniso. Unamandla okwenza noma yini uma umi eqinisweni. Kodwa uma ungalenzi iqiniso umelana nalo, awunamandla okwenza lutho, awubi ngisho namahloni uma uzohlala eqinisweni. Uma wenza iqiniso uba namandla. Ngiyabheka lapha ya kuJohane 18 verse 37 to 38, lapho esithola khona uPilato, lapho kuthi khona wayesethi uPilato kuye, kanti nokho uyinkosi na? Ebuza kuJesu. uJesu waphendula wathi, usho khona, ngiyinkosi, ngizalelwe khona. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Uyabuza uPilato, ubuza kuJesu. uJesu uyamphendula uthi ngiyinkosi, ngizalelwe lokho, ngizalelwe lokho ukuba ngibe yini? Inkosi. Ngafikela lokho ezweni ukuba ngifakazele iqiniso. uJesu Kristu inkosi.
thina masingabazalwane uJesu wafika sonke siyazi uJesu wafika emhlabeni wanikela ngaye uNkulunkulu eyindodana yothando lwakhe. Excuse me, into ayizele uyasho ukuthi ukuzofakazela iqiniso uyinkosi eyafikela ukuzofakazela iqiniso. Bazalwane, uJesu uma eyinkosi wafika emhlabeni ukuzofakazela iqiniso. Thina uma singabantwana bakaNkulunkulu siyalimela yini iqiniso elafika lazofakazelwa uJesu? Uma ngabe uselifundiwe izwi, thina abazalwane asinawo amandla, ngeke size sibe nakho nokuyilandulela. uNkulunkulu usenzele umusa, waza wazosifaka eqinisweni, sazolalela izwi likaNkulunkulu eliyiqiniso, elafika noJesu ezofakazela iqiniso. Izwi likaNkulunkulu eliyiqiniso, uJesu Kristu eyiqiniso, umoya ongcwele kaNkulunkulu eyiqiniso. Zonke lezi zinto ziyiqiniso. Uma sesifundisiwe thina ngeqiniso elafika noJesu ezolifakazela, bazalwana siphileni ukukholwa, bazalwana sihambeni ngokuhamba okufanele ukukholwa, asingabuthaneli ukubhubha, asingezi ukuzohlala eduze kokuphila. Silingise nangalo ehleze echibini laseBethesda iminyaka ngeminyaka eseduze kwechibi, owathi uJesu masekunyakaziswa ichibi kube khona ababedlulayo engakwazi ukungena. Khona kukho kubi ukuhlala eduze kokuphila, ngoba kuyokwenzeka ugcina uphile ngelinye ilanga. So bazalwane, ngiyacela ngikuKristu ukuthi uNkulunkulu angisize nami ngiphile iqiniso. Kunezinye zezinto ezenziwayo emhlabeni nathi size siyithole sesizenza kuze kube ngathi siyistandard zokuthi senziwe yiwo wonke umuntu ophilayo. Kanti cha, uma ngabe usukholwa eyakho into yonke iyahluka, kuba nolayini odwebekayo ukuthi wena usuyakholwa ngoba wena usuphila iqiniso. Uyabuza uPilato engaqondi, ubuza uJesu. uJesu uyamtshela ukuthi ngiyinkosi, ethi futhi ngizalelwe lokho, ngizalelwe ukuzofakazela iqiniso. So angazi ukuthi besingenza kanjani, ngoba ngathi thina esethi isihogo siyoba sikhulu bekuyoba kuhle kube yilowo nalowo azama ukuphila iqiniso. Singalwi neqiniso, singalwisani nabakhuluma iqiniso. Ngelinye ilanga ngeke ngasho bazalwane, nganitshela ukuthi nami ngangilwa neqiniso. Khumbula nje ngiqala ukuya enkonzweni, manje umfundisi lokho ethiwa thwalana amaduku. Ngithi mina ayidlaba abafundisi bafuna ukusenza izalo, basingane kangaka sithwala amadukano. So kumphathe kabi, ngilifa kuningi nje bazalwane engingakusho, kuningi ngingakwenzi ngeqiniso. Kodwa uNkulunkulu wangisiza. Ngithe ngisasho njalo ngikhuleka, wavele nje uNkulunkulu wangisiza, waveza abafazana abaningi abakhulekayo beguqile bonke bekhuleka. Lavele lasho kakhulu izwi lathi ubonani. Ngathi manje siyabheka ngababona bethwele bonke, laselisho lathi uma wesifazane lathi ngenxa yophawu lwezingelosi, uma wesifazane ekhuleka kufanele agubuzele ekhanda. Kwathi nyaka kwabe kwaphela lapho bazalwane ukuba nenkani. Ngikhuluma mina ngokuthi umele iqiniso, ungamelani nalo, ungabi nombango. Kwaphinda futhi naye sikhuzwa ngeyindaba zokugqoka amacici la ngangwagqoka bazalwane, ngingafuni ngize ngithenga amancane ngiwafake. Ngelinye ilanga nje ngathi singahleshukelwa indlebe la nangu sisithu ethi amacici safaka amacici ngabamba indlebe ngadonsa ngathi asingamelani neqiniso, ngoba esesikhuziwe kukona ekufunyayeliwe kuyizwi likaNkulunkulu, kuyiqiniso impela, kuNkulunkulu uqobo. Uma sithi uNkulunkulu wayekhona, ukhona ulizwi, wadala konke ngezwi lakhe, kwase kuba umuntu kuphela amenza ngezandla zakhe, owamenza waba wonderful and fearfully made. So bazalwane, ngiyacela, angazi ukuthi ngingasho kangakanani ukuthi zizovela izinto. Kukhona nezinye izinto eziyibukeka emhlabeni ngathi zinhle, zibukeke ngathi ziyathandeka, uzuthi mawuyibuka nawe ufisa ukuzenza. Ziningi nje bazalwane, kuningi. Okunye nje kuke kwenzeke ngisho nama-license, uthola ukuthi kuyabribwa lapho, kuyakhokhwa. Nathi singabazalwane phakathi kuze kube ngathi kuyistandard
kanti ayikho leyo nto leyo. Uma umntwana kaNkulunkulu awukwazi ukubalwa nezinto zokungcola, ngoba uma senza lokho sibhebhezela ukuthi lokhu ukungcola kwenziwe njalo. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Uthi-ke uJesu bonke kulo lelo vesi uthi ukuba ngifakazela iqiniso, uthi bonke abeqiniso bayalizwa izwi lami. Bonke abantu bazalwane abeqiniso bayalizwa izwi lami. Uma usungoweqiniso okade ukwenza ungakwazi ukuthi kuyiphutha, ungakwazi ukuthi kuphambene noNkulunkulu, uma ethi uNkulunkulu abantwana abahambi bengagqokile, bayagqoka ngoba umzimba lo uyithempeli likaNkulunkulu, uyithempeli lami. Uthi wena izwi likaNkulunkulu liwuyebo. Ngiyaxolisa Nkosi ukuthi bekade ngihamba ngingagqokile, ngiyaxolisa uNkulunkulu wami ukuthi bengikwenza nambazalwane benikhinda ngingagqoki, ngihamba la emgwaqweni ngizizwe ngathi ngiyintombi enkulu, ngibone ngathi khona into esile ngenza, kanti ngifanele isihogo. Izwi leNkosi lithi maye kulo uyiqalekise ziza ngaye, kungamane kubotshise lokusilayo phose ejubeni kolwandle. Sizenze nje izinto ezingafanele, size sitshela ukuthi zi-right, kodwa uma ufuna izwini izwi likaNkulunkulu uyabonga bese uyashifta uwenze lokho okuyintando kaNkulunkulu. Uyizwi likaNkulunkulu konjani kobe kwabeqiniso, uma lifika kubo liba nguyebo. Uthi awu ngiyabonga Nkosi, olalo bengaboni ukuthi ngiyona, bengikwenza lokho ngingaboni ukuthi ngiyona. Iqiniso, izwi likaNkulunkulu bazalwane liyiqiniso. Konke okubhalwe ezwini kuphefumulelwe uNkulunkulu, kuyimbhalo ehlelwe efanele ukuphilisa, ekumele siphile ngayo. Uma ngabe sesizwile bese siyayeka. Uthi bonke abeqiniso bayalizwa izwi lami. Uyalizwa izwi likaNkulunkulu uma ungoweqiniso. Uma usukholwa sifanele ukuphila ngezwi, futhi izwi liyamenza umuntu uma ukufunda njalo liyakukhulisa, ufike lishunyayelwe lingene kuwe. Ngesikhathi lingena kuwe uqhubeke ulifunde, likukhulise, ukhule, izinto eziningi zibe ube wenziwa ngcwele ngalo, wenziwe ngcwele, ufunde ube ngcwele ngalo. Uzucele uNkulunkulu uthi Nkosi ngiyacela-ke manje ungikhombise la endlini noma ngini ukuthi yini engekho right. Ngathi ngithi ngiyakhuleka nje, ngathi Nkosi yini angayidingi la endlini. Kwavele esinye isipuni esikhulu lapha endlini. Uma ngithi sikabani lesi sipuni, ngiyakhumbula ukuthi lesi sipuni lesi sasitshontshiwe nezinye izipunu bazalwane lapha ezayitshontshwe khona. Someone was working ehotela, wabuya nazo. Uthe befika wayiveza lezi zipunu, ngasithatha mina lesesikhulu ngathi mina ngeyesana. Ngithe mangithi Nkosi ngicela ukubona ukuthi yini engasiyona yakho, kwakasi isipunu. So nasi ngempela bazalwane singakunengasesikhulu, angangisasiphindisela umnikazi wakho, ngave ngithatha ngayotshinga ngoba ngangimele ngisalokhu ngiyoqala ezinye izinto ukuphindisela ini. So sifanele bazalwane ukuphila, ukukholwa, noma ngabe ubuhlungu noma ngabe kunjani, simele ukulimela iqiniso, ngoba uma silezi iqiniso silimela siyokwazi ukuthi simbone uNkulunkulu. uNkulunkulu uyosiza kukho konke ngoba singabeqiniso. Lapha yabazalwane uJohn ngokaJohn 8 verse 31 to verse 32. Uma uya lapho asiyeni sonke bazalwane ngokaJohn kufundeka kanje ukuthi khona uJesu wathi kubaJuda abasebekholiwe nguye, uma nini ezwini lami ningabafundi bami isibili, niyakulazi iqiniso, iqiniso liyakunikhulula. uJesu Kristu inkosi. Uthi niyakulazi ini bazalwane iqiniso, futhi leqiniso liyokwenza njani? Liyakunikhulula. Uma usuwazi iqiniso, into noma ngabe injani, fana noma kuthiwe wenza into, ukukhuluma iqiniso awuzulokhu ufuna uchaza into eziningi. Into uma ungayazi uthini? Angiyazi.
Akukho kunye ozolokhu ukuchaza ukhululekile ngoba awunazi izinto eziningi ozolokhu uyichaza ngoba ukhuluma ini iqiniso. So uthi niyakulazi iqiniso liyakunikhulula. Iqiniso bazalwane liyakhululana. uNkulunkulu uyakwenza ukuthi uma uphila iqiniso, wenza iqiniso, noma ngabe yini oyenzayo, uhamba ukhululekile, ugqokile ukhululekile. Akufuna ukuphila emangeni. Hamba ufaka amacici akho, uhlangane nabazalwane, ulokhu udayi ubaleka, ungafuni ukuhlangana nabo, uhamba ungagqokile, uma uzohlangana nabo, udayi futhi ubaleke, ngoba ufuna iqiniso. Hamba futhi uthi uyakholwa, phinde uyophuza utshwala, qhamuka umzalwane, udayi futhi wena, ngoba ufuna iqiniso. Niyakulazi iqiniso liyakunikhulula. Bazalwana, siphileni iqiniso ngoba siyokhululeka. Uma siya laphana kwabaseRoma futhi kwabaseRoma 2 chapter 2 verse 8 uthi kepha labo abanombango bengalaleli iqiniso. Kepha labo abanombango uphikisane kuba sathiwa wenziwe lokhu. Hayi, kusho ukuthi phela uma usho njalo kusho ukuthi thina ngoba senza njena nje asikholwa yini? Siyakholwa nathi, kusho ukuthi senikholwa kakhulu. Nubange nje wena kuba sathiwe kufundiwe izwi, wena ufuna ukuhamba ngeyakho indlela. Kushiwo izwi laNkulunkulu lisho lokhu. Hayi phela uma kuwukuthi kunjalo futhi yini nodwa enikholwayo, futhi thina ngeke asikholwa-ke thina. Ube nje nombango, ubange into ebhaliwe ezwini njengoba lisho izwi lithi abantu bayokufunela abafundisi njengokubatshwa kwendlebe zabo. Abanye bazongena la bafice sithwele babaleke baye la kuthiwa kwenziwe khona lokhu akwenziwayo bonke babaleke. Ubalekele ini? Iqiniso. Utshelwa ini? Iqiniso. So lithi kepha labo abanombango bengalaleli iqiniso, belalela ukungalungi. Ulalela ini? Ukungalungi. Ulalela ukungalungi. Wena ufuna lokho okuzohambisana nawe. Bazalwane, akumnandi kodwa futhi kumnandi. Yabona masebekubuka belokhu bethi awurelaxe ngani, awuqhine ngani, kwenze njani ekhanda. Usuyazi ukuthi Nkosi yami yazi ngase ngamdabukela. Ngobani? Ngoba kalazi iqiniso. Mina nginjena nje ngikhululekile. Ngikhululekile, angina stress sokuthi kanjani, angina stress ngoba ngazi iqiniso. So bazalwane, lithi belalela ini? Ukungalungi, bathola ulaka nentukuthelo. Usulazi iqiniso, walibala ukubanga, walibala ukungalenzi iqiniso. Iyodwa into elindele lowo muntu, ulindelwe intukuthelo kaNkulunkulu. Ngoba utsheliwe wena, kwathiwa nansi nje, ongona ongakazazi angene bazalwane. Lowo ngiyambongela ngoba akazi, unawo namazwi okuyoyilandulela kuNkulunkulu ukuthi azange ngizwe kuthiwa, azange ngizwe muntu. Wena ozwileyo wadecide ukuba nombango, ubanga, washe zakhe izinto ezihambisana nawe. Hayi, intukuthelo kaNkulunkulu ihlezi ilinde wena. Khona leli izwe lithi akasekubuza uNkulunkulu ngisho usungakhali inyembezi engakanani ngoba wena uphikisene nezwi lakhe, wangafuni ukwenza iqiniso. Lithi ulaka nentukuthelo, usizi lokubandezela kuyakwehlela imiphefumulo yabantu bonke abenza okubi. Bonke kuyokwehlela wonke umuntu owenza okubi. Yikho ngithi kungcono ongazwana, wena ozwile waphika inkani, wangafuni ukuhamba ngeqiniso. Wathi mawufika behleba, wahleba, sekushiwo kwathi umntwana kaNkulunkulu akakwenzi lokhu. Wathi ufika bekhuluma kabi ngomuntu, behlekisa ngaye, wahleka, wakhohlwa ukuthi uhleka uNkulunkulu uqobo. Lithi izwi leNkosi lingasikhohlisa uNkulunkulu akahlekwa. Lithi izwi leNkosi uNkulunkulu uyoma phakathi koNkulunkulu ahlulele uNkulunkulu. Uma ubona umuntu, bona isidalwa sikaNkulunkulu. Musu ukuthi bawufika behlangene ngaye, wena usuyahleka. Uhleka uNkulunkulu uqobo lwakhe. Wathi uNkulunkulu asenzele umuntu ngomfanekiso wethu. Uyahleka. At the same time, nguwe futhi
uyakholwa, uhlulwa kumele iqiniso lokuthi thina asikwenze kunjalo, asihleli ngomakhelwane wethu, asimeleni iqiniso, asiphambani nezinto esifundiswa zona, noma ngabe zibuhlungu kangakanani, asiphambani nazo, sifanele ukuba eqinisweni, ngoba masenze njalo ulaka lukaNkulunkulu luyokwehlela kithi, lithi usizi nokubandezela kuyokwehlela imiphefumulo yabantu bonke abenza okubi, imiphefumulo yabantu bonke, ngoba okuningi okungale siyojajwa sekuyimphefumulo, imphefumulo yethu eyokwehlelwa ngokubi, umJuda kuqala nomGriki futhi. Bese lithi kepha inkazimulo nodumo nokuthula kubo bonke abenza okuhle, kanjalo futhi nakubo bonke okuhle inkazimulo nodumo nokuthula kubo bonke abenza okuhle, nomJuda kuqala nakumGriki futhi, ngokuba akukho ukukhetha umuntu kuNkulunkulu. uNkulunkulu akakhethi umuntu, akukho ukuthi uyothi ngangumfundisi ngake ngashumayela kwakwenze njani, uliphilile yini iqiniso, uhambile yini ngeqiniso, uzwile ukuthi uJesu uyiqiniso, kusho yena uqobo, ufundile ezwini, ephendula bani, ephendula uPilato, emtshela, ebuza ukuthi uyinkosi, wathi ngiyinkosi impela, wathi ngazalelwa lokho ukuba yini, ukuba yinkosi, kuphendula yena uJesu, wazalelwa lokho ukuba yinkosi, azofakazela iqiniso. Bonke abakholwa kuJesu bafanele ukuma bafakazela iqiniso, bame eqinisweni, ngoba uJesu uyiqiniso, uyindlela, uyikho konke. Thina uma sehlulwa ukuphila iqiniso, asinamandla, ngeke sibe namandla okwenza utho, kodwa uma ngabe simelana neqiniso, kepha uma simele iqiniso, ilapho siyoba namandla khona. Uyakholwa uyingane yesikole, othisha bakhala ngawe kanye nezingane zesikole ezinye zingawenzi umsebenzi, lingcolile iklasi, othisha bakhala ngawe kanye nezinye izingane ezinye, awukho nje umehluko ukuthi wena uyakholwa, kubanga umsindo awukwazi ukukhuza, akukho konke nawe okubuwela kukho. uNkulunkulu uyayithanda ingane ekholwayo, ukwazi kakhulu ukusebenza ngazo, ngoba ingqondo zazo zisuke selula isathambile. Kuyini thina uma sizwa ngokukholwa silokhu sithothobala, kodwa makubangwe umsindo kuhlewulwa kuney'moto la ngaphandle, kushawa amagqomo, kudansa obhozo, nidansisa obhozo, nibanga umsindo nenze konke, kodwa ekwenzeni iqiniso kube nzima. uNkulunkulu akakufuni konke lokho, ngoba kuyasingcolisa, kwenza ukuthi awusaphili iqiniso. Uma usuphila lapho awusenzi iqiniso, ngoba uma ungalenzi iqiniso likaNkulunkulu, ulaka lukaNkulunkulu luyokwehlela phezu kwakho. Angeke uzukwazi ukumbona uNkulunkulu, kuphela ukuhlala silindele ulaka lukaNkulunkulu ukuthi lehlele phezu kwethu, ngoba sehlulekile ukuphila impilo yokukholwa, sehlulekile ukuma eqinisweni, wehlulekile ukudweba ulayini phakathi kwakho nomuntu ongakholwa. Umele iqiniso, ulimele libuhlungu, ulimele limnandi, kodwa ume eqinisweni, ngoba simele uJesu oyindlela noyiqiniso, ekwavela ngaye ukukholwa. Izwi lakhe leli okufanele sikholwe yilo, sime eqinisweni, singabheki ezinye izinto ezisemaceleni. Lishonile bazalwane lami, mhlawumbe asiboni, uyubone ngama-Saturdays nangama-Sundays, abanye nangoLwesine bayahamba uthwele ukugcwele lapha kumasimethi kuyongcwatshwa. Akube ngoba thina sikwazi ukubaleka, sikwazi ukwenza kangcono, kodwa uNkulunkulu senzela umusa, kube yilowo nalowo ashintshe indlela yakhe endala, aphile indlela entsha. Kuke kwathi ngolunye usuku ngiyineyokhuzana ebusuku, kade ngikhuleka khona into uNkulunkulu angikhombisa yona fast. Uma ngiqeda ukumkhombisa bese ngithi Nkosi yami yayingami, Nkosi yami ngiyafisa ukuthi ngathi ngabe lento yiphupho, kuze ngizovuka ekuseni ngikwazi ukuyilungisa, ngoba iyenza ukuthi ngeke ngikwazi ukuyongena ezulwini. Ayikho yini into
ongafisa ukuthi mangatholi ithuba manje ngiyoyilungisa. Asilungiseni singavumi nanoma yini ezokwenza ukuthi uNkulunkulu asuke kithi ngoba sesiyakholwa, noma yini ezokwenza ukuthi mawungabizwa manje kuthiwa manje sonke siyalala la siyafa, kube ukuthi sonke siyakwazi ukumbona uNkulunkulu. uNkulunkulu akasize singabambeleli ey'ntweni ezenza ukuthi nomoya wethu ungakwazi ukumbona uNkulunkulu. Silibele ukubambelela ey'ntweni eziyize, sibambelele kuzo zonke izinto. Kuphela wonke umuntu uma yenesisindo ukhuleka ukuthi Nkosi yedlulisa lesi sitsha. Uma kukuhle kuwe ngiyacela Nkosi ukuthi uyedlulisele, ngiphile iqiniso, ngihambe iqiniso, nabantu baze babone uhambiso kaNkulunkulu, uhambiso kaJesu uqobo ozile namazwi akhe emhlabeni. Baze baphawukele nabantu, baze bethi ungakasho lutho yazi engathi uyakholwa, bezinto oyikhulumayo engathi uyakholwa. Singagcini ngokuthi uJesu Kristu uyinkosi, emveni kwalokho sekuyahletshwa, sesiyahleka, sesimbeke uJesu Kristu oyinkosi. Kwenziwa lokho, sesenza lokho naye. uJesu Kristu akabe yinkosi ebusukulele, uJesu Kristu abe yinkosi sikhuluma kuzo zonke izinto esizenzayo, uJesu Kristu abe yinkosi. Siyambonga kakhulu ke bazalwane uNkulunkulu enkonzweni, bekuyinkonzo nje namhlanje sibe nobudlelwane noNkulunkulu ngoba izwi kaNkulunkulu liyiqiniso. Sibe nobudlelwane neqiniso, senze iqiniso phambi kukaNkulunkulu ngoba uNkulunkulu akathokozi ngathi uma ngabe singahambi kahle. Ngizocela ke bazalwane sicule igazi lemhlatshelo unumber 54, bese ngicela ubaba uMntambo asikhulekele asibongele izwi kubaba uNkulunkulu. Unumber 54 bazalwane. Ngiyethemba ku 55 uJesu Kristu inkosi. Igazi lemhlatshelo yonke
uyise kaNkosi yethu uJesu Kristu. Siyabonga Baba izwi lakhe likhule phakathi kwale ndawo. Uthe Baba siyakulazi iqiniso liyakusikhulula. Uthe wena uyiqiniso. Baba siyabonga ukuthi ukhulumile ngalo. Wathi kodlula konke Nkosi kodwa izwi lakho ngeke ladlula ngoba livela kuwe. Baba siyabonga ukuthi Nkosi yamakhosi uyasithanda, uyasiyanda, uyasisola. Siyabonga ke Baba endleleni ukuthi sinemeluso omuhle othi wadela ukuphila ngenxa yethu. Sithi udumo lonke Nkosi aliye kuwe. Umntwana wakho okhulume ngaye namhlanje siyakhuleka Nkosi ukuthi umqinise kakhulu Baba. Asuke kulokho ayikho Nkosi yamakhosi olumova Nkosi kuthiwa lala level Baba. Siyabonga Nkosi uJesu ukuthi-ke wena uyasizwa ngekhathi zonke masikhuleka. Nakulesi sikhathi ke sibongile Baba. In the mighty name of Jesus, uJesu Kristu inkosi.